Molweni, sanibona bafowethu. Ninjani niyaphila? Asithembe niyaphila. Mfoka Mkhonzo nibingelelayo ekuseni. Let's hope niyaphila bafowethu. Ake ngiphinde ngamukela ama-new subscribers ku-YouTube, kwi-channel kaMfoka Mkhonzo TV and Podcast. Phinde ngamukela ama-new followers ku-TikTok. Bese ngamukela nje wonke umuntu obukela futhi alalela ama-video engiwa-uploadayo kulama channel amabili, TikTok and YouTube. Thank you so much guys. I appreciate it. Ngicela if you haven't subscribed nawe, usubscribe ukuze sizoba together la, sikhulisane, siye phambili. Yabo. Njengamanje ngifisa ukukhuluma into engike ngayikhuluma phambilini kodwa namhlanje ngizoyikhuluma futhi ngenye indlela different. Ngizokhumbula ukuthi sihlezi sisho la ukuthi kuningi esifuna ukukuchaza futhi sikucacise ngamagalelo nemisebenzi kaPresident Zuma kulelizwe, okuwukuthi abantu abaningi abayinaki futhi abafuna ukuyinaka i-impact ne-contribution kababa uPresident Zuma in this country. Bafuna nje sinake izinto ezingasisizi ngalutho ngaye. Bafuna siyeke ukunaka lezi ezisisizayo as a country. Ngike ngasho kaningi phambilini ngathi akekho eSouth Africa njengamanje, kwipolitiki yaseSouth Africa njengamanje, mastermind wepolitiki yaseSouth Africa ukudlula uPresident Zuma. Uma ngisho kanje angikhulumeli nje just ukuthi ngithi mastermind nje, uyi-politician, no. I'm not just praising him nje. Ngimpraise ngama-facts, ngimpraise ngoba uyadeserve ukupraiswa. Ngizokuchaza okunye la emavidweni nikubone ukuthi ngikhuluma ngani. Ngeke ngathi mina ezomfoka Mkhonza ngikholelwa ukuthi uPresident Zuma, ngiyakuphinda lokho, ngikholelwa ukuthi uPresident Zuma uyena ngokwami ningizwe kahle, ngokwami uyena ngokwami mastermind behind the discovery of the Phala-Phala saga. Mina ngokwami uPresident Zuma uyena owadlala irole enkulu yokuthi iSouth Africa yazi ukuthi kwenzakalani ePhala-Phala. Otherwise, if President Zuma wasn't here, bese ngeke sazi ngePhala-Phala. Ngeke ngakusho lokhu phambilini. Ngakuchaza futhi ukuthi ngikubuka ngayiphi indlela. uPresident Zuma mangingaphosisi ngesikhathi kuvela indaba yePhala-Phala, bazongikhumbuza mangirong abantu. Mangikhumbula kahle indaba yePhala-Phala, i-discovery ngePhala-Phala, mangikhumbula kahle yavela cishe ngo-2021, but ngizongikhumbuza mangirong. The time uPresident Zuma esevalelwe, esengaphakathi ejele, esavalelwe. Ivela ngobani na? Ivela ngo-former head of intelligence. Ubani kodwa? Lo wayeyi-former head of intelligence owaphinde waba ngumphathi wezamajele, ngoba yavela ngaye le ndaba. But mina ngendlela engayibuka ngayo, yes, yavela ngaye loyo former intelligence boss. But ngokwami mina umuntu owayedlala irole enkulu kulokho ngokwami uPresident Zuma. Ngesikhathi eboshwa uPresident Zuma, that's when kwadiscover indaba yePhala-Phala,
Gcwala lonke izwe kwakhulunywa ngayo kwaze kwafonyishwa even ama-investigation team ePhalamende kwayiwa enkantolo kwaba yilokho nalokho. Mina ngokwami uPresident Zuma wenza lokho nakuba engafunanga ukuthi kuvele ukuthi nguye. Inkolelo enginayo. Abanye bathi hhayi mhlawumbe ngikhuliswa ukuthi ngimthanda kakhulu uZuma sengize ngiblind no. Mina ngibuka izinto nami ngendlela yami nokubuka indlela uPresident Zuma acabanga ngayo. Ukhumbule senginesikhashanyana esithile ngimlandela njengoba ngihlezi ngichaza ukuthi ngimlandele since June 2005 kuze kube manje usungakhawunta. Ngibuka indlela yakhe yokucabanga nokwenza izinto. Ngiyakhumbula nje for example indaba yama-spy tapes. uPresident Zuma wayeloku ehamba ekhuluma ethi one day is one day, ngizokhuluma. Kwakungazi umuntu ukuthi yini le uZuma azoyikhuluma ukuthi kwenzakalani ngalabo abambophela itulo lokuqeda nge-career yakhe kwipolitiki. Kwahamba I think from 2005 kwaze kwaba u-2009 if I'm not mistaken. La khona kwangilapho uZuma eveza khona empeleni eveze le-NPA ama-spy tapes. Lapho khona uMkodedi Mshiye wathi mayewalalela kwamphoqa ukuthi abize isithangamisa beyindaba azochaza ngento ayizwile kuma-spy tapes. La khona kwakuboshwa itulo lokuthi uZuma kufanele iqedwe kanjani i-political career yakhe. Babengazi even for sure bona oBulelani Ngcuka noMcCarthy nabanye ukuthi uZuma uphethe i-information engaka ngabo. They didn't know. Kwaba ibhomu nje yethusa abaningi ngendlela umsholozi asmart ngakhona. Wahlala nalento eside isikhathi. Wangajaha ukuyikhipha kodwa wagcina ekhipha ngo-2009 yama-spy tapes. So iPhalaphala ke iyavela ke useboshiwe ngo-2021. Njengoba nje namhlanje indaba yePhalaphala iyamgqema engeqe kwantwala uRamaphosa. Namanje ayifuni ukusuka kuye le ndaba yePhalaphala. Ilokhu ithe ne kuye imnamathele. Naku-ke manje July last year 2025 uGeneral Mkhwanazi lapha eKZN useqhamuka nama-allegations ezinto ezenzeka emaphoyiseni kwi-justice system nakuhulumeni nje noma under i-administration kaRamaphosa. Kuningi okuvelile naku namanje kusaqhubeka iMadlanga Commission ngalo lolo daba. Kusaqhubeka ne-ad hoc committee ePhalamende ngalo lolo daba. Konke kwenzeka under i-administration kaRamaphosa. Uke wazibuza yini ukuthi yini lena engaka noma yini lena ethatha isikhathi esingaka ukuthi izinto ezenzeka eminyakeni ethile since uRamaphosa athatha over as president zizovela manje ngo-2025 bekwenzakalani? Awucabanga ukuthi kukhona uphenyo obelithile kuhlanganiswa information ngaye ukuze later on ngesikhathi esifanele leyo information isherelwe izwe libone ngempela ukuthi i-ANC yasidayisa kangakanani ngokuthi inikeza ubuholi bayo umuntu ofana noRamaphosa eNazareth ngo-2017. Because if you can remember very well, 2017 eNazareth, uPresident Ramaphosa azange awina. Azange.
empeleni wathenga amavotes ukuze abe president ye-ANC. And ayikho into eyaphatha kabuhlungu uPresident Zuma njengaleyo, ukuthi uRamaphosa usethathwe njengowinile ukuthi abe president we-ANC, ngoba empeleni uMsholozi into eyayimkwatisa kakhulu, wayazi uMsholozi ukuthi njengoba sekukhethwe lo muntu ukuthi alide i-ANC, that means usezolida ne-country eSouth Africa. And-ke imiphumela yalokho uMsholozi wayesevele nayo emqondweni ukuthi izwe lizoba njani after uRamaphosa sekhethwe njengo-president we-country. You could tell ngendlela uMsholozi ayedinwe ngakhona eNazareth. Not ukuthi wayedinwe ukuthi mhlampe akuyinanga unkosazana yini, just no. Abanye banalowo ukuthi wayecasulwe ukuthi u-ex-wife wakhe akawinanga. Yes, maybe that may be true, but the main thing, ngendlela mina njengomfoka Mkhonza engabuka ngayo, uMsholozi wayecikwa ukuthi abantu base-South Africa, ikakhulukazi abe-ANC, laba okuyibona abadayisa ngamavoti abo lapha, benza okudifferent kuloko ababethunywa nama-branch wabo uma besuka kuma-branch. Wayedinwe ukuthi aba-understand ukuthi lento abayenzile izoyikhosta kangakanani i-ANC and ne-country as a whole. They didn't know. Yingakho uMsholozi wayedinwe kangaka. So-ke kuningi okwakuphatha kabi uMsholozi ngento eyenzeka eNazareth, njengoba sengiyichazile, engicabanga nengikholelwa ukuthi kusukela lapho uMsholozi kunokuthi agive up noma aphonse ithawula, wathi mayiphuma ekutheni abe president ye-ANC ngombono wami, wathi no, I won't just sit at home and forget about everything. Ngizobe ngilo ngwenza umzamo ukuthi ngiliprotecte lelizwe ngendlela engizokwenza ngayo kulo ose president we-ANC nowe-country manje. Ngicabanga uMsholozi all these years mina ngokwami abezenza indlela zokuthi kuhambe kugcine kubona nanombani later ukuthi lo muntu lo ababesifundekela ngaye abaholi be-ANC oMantashe bethi bakhethe yena ngoba rich ngeke agange, oBhekicele bethi bakhethe yena ngoba bengafuni ukuthi kuphathe unkosikazi kaZuma, kube ngilokuphethe isibongo sakaZuma. uPresident Zuma wayefuna ukubabonisa ukuthi ukucabanga kwabo kuncane kangakanani ngendlela mina ngibuka ngayo. Yingakho later on manje mawungabheka all those people who were behind uRamaphosa nokuvotela kwaRamaphosa ukuthi alide i-ANC before, ziyabakhalela manje, zikhala mawala futhi. Buka kwenzakalani kubo khona manje omchunu ababelida ama-campaign kaRamaphosa mayezokhethwa 2017. Kwenzakalani kubo oBhekicele ababe campaign uRamaphosa ukuthi abe president ye-country. Kwenzakalani ku-ANC uqobo lwayo, le-ANC eyakhetha uRamaphosa begxumagxuma ngo-2017 lapha bethi bakhethe the best. Kwenzakalani kule ANC njengamanje? Isekhona emandleni? Isekhona i-majority? Ayisekho. Uyayibona ukuthi kancane izinto selokhu ziyacaca ukuthi ngubani ngempela unjiniyela okwakufanele alalelwe ngo-2017 uma kuwukuthi i-ANC yayifuna ukuqhubeka isemandleni. Yilo abangamlalelanga uPresident Zuma, owabalethela i-candidate, wathi nansi i-candidate, this is the best for the ANC and the country. Kodwa ngenxa yemali eyayiphuma lapha, abantu basangana bakhohlwa into ababethunywe yona lapha ukuthi bayoyenza, bathatha imali. Iphi leyo mali? Isekhona namhlanje? Isekho. Izwe lisenkingeni, i-ANC isenkingeni, yadayiswa ibona uqobo abantu bayo i-ANC. uZuma wayezama ukugwema konke lokhu noku-avoid, and I'm happy ngoba
abanye be-ANC sebayakubona lokho manje. Abanye sekuzima nokuthi bathule sebayaphefumula ngakho bayasho ukuthi hey kodwa sake samflathela upresident wangempela we-ANC umsholozi. Kube samlalela ngaba sitholi sikulotaku esikulo manje. Buka kwenzakalana e-ANC manje. Semzimene. Still mina njengomfo kaMkhonza ngithi umsholozi who is behind lobo mzima be-ANC. Lokho futhi ngizokusho kuyoze kube yilelo langa la niyo discover khona ukuthi umfo kaMkhonza washo wathi uPresident Zuma uyena ophethe into edingwa eSouth Africa, njengoba nje namanje ngikholelwa ukuthi uyena osivezela zonke lezi zinto ezenzakalayo kule country ngale administration ekhona njengamanje kaRamaphosa, ngenjongo yokuthi asize le country ibe aware ukuthi uma ikhetha ubuholi in future kumele ingabi ne-myopic view of things, ibe narrow mayicabanga noma ibuka izinto, kufanele ibe broad. Bangenza izinto ngenxa nje yokuthi bafuna ukuzuza ngaleso sikhathi kuphelele, bafuna bacabangisise. Umsholozi ujule kakhulu, julile kakhulu yababa, bayombona late futhi abaningi ukuthi ujule kangakanani. Lezi zinto nje ezenzakala manje njengoba seloyi-reveal-wa nje koMadlanga Commission, seloku ze-reveal-wa ku-ad hoc committee eParliament. Ngisasho ngisaphinda, in one way or the other, ngikholelwa ukuthi umsholozi is the mastermind behind all this that you see eyenzakalayo. Ukuthi ukwenza kanjani anginama details, but inkolelo enginayo ngiyisusela kwi-past esenginayo, information endleleni acabanga ngayo umsholozi, ukuthi kimi nje ithi mayenzeke enye into ngivele ngiyibuke ngithi le inestempu sikamsholozi ke uyena okwenze sayazi bese ngeke siyazi ngaphandle kwakhe. Umbono wami ke kodwa bafethu, njengoba ngisho ningangithuki phela ngoba abanye bazongithuka bethi hey uyathanda ukudla amandla amanye amadoda, but hayi ngoba nje ungafuni kupraise abantu abathile abaveza izinto, ufuna kube ngilokhu praise lo Zuma wakho. Nani ninembono yeni bafethu, kodwa mina ngikholelwa ukuthi even kwabona laba abaveza lezi zinto umpompi ukuthi bathole yonke lento, mina ngikholelwa ukuthi uvulwe uPresident Zuma ngandlela thize esizoyithola later on. Ukhumbule futhi ukuthi kunezinto eziningi umsholozi asengayikhuluma aloku asithembisa athi uzoyikhuluma, eyifana for example nokuthi wabulawa kanjani uChrizana. Kuze kube manje asikalitholi iqiniso eligcwele, but umsholozi wasithembisa ukuthi one day sizokwazi. And kunalento ke le futhi abantu abaningi abaloku becabanga ukuthi uma ethi umsholozi one day ngizokhuluma, bakholelwe ukuthi uyokhuluma ngomlomo. Ngenzeka nilinde nize niyongena egodini manilinde ukuthi umsholozi uyokhuluma ngomlomo ukuthi this is what happened. Umsholozi sometimes kungenzeka angakhulumi ngomlomo, kungenzeka akhulume ngendlela noma ngezilimi mangayibe kanjalo, ngendlela abaningi abangeke baqonde ba-understand, kuyo understand abafew kuphela ukuthi now President Zuma is speaking ngeyindlela ezihlukene. Namanje nje ngikholwa ukuthi lokwenzakalayo umsholozi ukhuluma ngezilimi okokuthi abaningi understand by few ukuthi this is the time umsholozi is speaking. Yiloko nje ngifuna ukusho la ukuthi yabona nje manje ubheke indlela okwenzeka ngayo oPaul O'Sullivan for example, njengoba bebaleka nje bengafuni ukuvela phambi kwama-commission baze babe nanesibindi sokusho ukuthi angifuni ukubhekana ne-MK Party. Usho njalo phela uPaul uthi akafuna ukubhekana. Empeleni hayi ukuthi uPaul O'Sullivan angafuna ukubhekana ne-MK Party, akafuna ukubhekana nephathi kaPresident Zuma. Mina ngakutshela manje ngiyakholelwa ukuthi uPaul O'Sullivan he's aware njengamanje ukuthi i-MK Party
inamafayela anzima kabi ewaziyo ngaye, nalabo futhi asebenzisana nabo okungenzeka futhi abanye babo basemandleni. Uyayibona? Wazi kahle ukuthi MK Party iyona ezomnika inkinga kakhulu lapha eParliament njengoba ebaleka nje uPaul O'Sullivan. Why ngisho njalo? Yingoba iMK Party upresident wayo umsholozi, the man engikhuluma ngayo oyi-mastermind. Kuningi abengeke avele abaleke uPaul O'Sullivan ngale ndlela abaleke ngayo ukube nje bekungekho iMK Party eParliament. Wazi kahle ukuthi iMK Party khona incela embeleni ogwansile mangayibeka kanjalo, ukuze uma kuthiwa umuntu uncela embeleni ogwansile kusho ukuthi inkomo enombele ogcwele ubisi umbele uvuvukele ngenxa ye-knowledge ke lo esikhuluma ngawo MK Party, ngoba siphethe umsholozi onamafayela adiphu ngabantu. So lezi zinto nje lokuzibuka ababaleki, amadoda awabaleki mahhala ziyakhala futhi zizazokhala. Bayazi nalabo aphethe manje ukuthi hey, yabona manje lezi zinto sasingakholelwa ukuthi ziyoke ivele ngelinye ilanga. Kanti kusekuncane kusazovela more, sekuncane lo. Thola ubheke wena. Umsholozi sikhuluma ngayo kusazovela izinto. And manje abantu baba nomuzwa ukuthi uma uPresident Zuma bemvimba ukuthi aye eParliament, ngabalwa kanzima ukuthi uPresident Zuma angene eParliament, babe nombono ukuthi banqinda amandla iphathi yakhe MK Party ukuthi isebenze eParliament, iveze onke lamaqiniso avela. Buka kwenzakalani manje? Siphethe ubaba uSikhosana lapha, siphethe uNomvalo, siphethe uShongwe kule ad hoc nje kuphela engikhuluma ngayo. 3 benza umsebenzi omkhulu. Benza umsebenzi on behalf of umsholozi noma engekho eParliament, and on behalf of MK Party. Umsholozi is working overtime. Khona into ayikhulume lapha eLimpopo nje wabe seLimpopo. Utshela lamalungu eMK Party lapha eLimpopo uthi niyazi yini ukuthi since ngasungula iMK Party angilali, angibuthola ubuthongo. Ngithi ngisayihlalela ekhaya qhamuke loya bazo report izinto ezithile. Uthi ingakho manje ehlenyuka kuma province uzama ukwakha ama structures so that abantu bazokhona ukureporta kulawo ma structures, kube nama leadership strong kuma province, ngoba usemningi umsebenzi yena as a president okufuna focus kuwo. Kodwa umsebenzi wokumreportela ngeinkinga eziningi ezikhona eSouth Africa ema province funa zireportwe kuma branch leaders, yebo, nama provincial leaders, ngoba yena kusekuningi ukufuna focus lelizwe leli uyalilungisa futhi usazolilungisa. Umdala nje asigcinele yena futhi usazosigcinela ngoba already usigcinele ukuthi umsholozi aze ayifeze lento afuna ukuyifeza ngale country, ngoba njengamanje asinayo enye candidate engenza iSouth Africa ibe yilento efiswa iwona wonke umuntu osokolayo nophila kanzima njengamanje okuyindle emnyama. Umsholozi kuphela, thanda ungathanda. So nje bengizama nje ukunivezela lokho. Uyabona manje nje angithi uRamaphosa uyadingeka manje eParliament. Ethande ngathandi iParliament liyamdinga, kumele ayo account. Kunemibuzo kufanele ayoyiphendula uRamaphosa ukuthi for example iPKTT yadisbandwa kanjani? Wa-involveka kanjani yena ekudisbandweni kwePKTT? Kumele akuzokuchaza lokho. Already umchunu osenzo umchunu sebachazile iphathi yabo njengokuthi nje washo umchunu ukuthi yes, he did alert President Ramaphosa ngokudisbandwa kwePKTT. Nomasimula futhi has told the ad hoc committee ukuthi he did let the president know ukuthi umchunu is disbanding the PKTT. Uyayibona? Fanele azophendula konke lokho uRamaphosa ukuthi yini ayaziyo ngokudisbandwa kwePKTT. Sifuna ukwazi, sifuna i-knowledge neqiniso ngalokho. Okunye sifuna ukwazi ukuthi
njengoba uKhethi Matlala asenda lawa ama-WhatsApp message kuLiseja Sinona, the KZN head of Hawks, laphiyana kukhulunywa ukuthi uPresident Ramaphosa ngokwale information eyasendwa uKhethi Matlala kuSenona unama-ID awu-3 uRamaphosa. Sifuna azochaza ngalama-ID ukuthi kuza kanjani ukuthi abe nama-ID awu-3. Funa azoziphendulela phambi kwe-ad hoc committee naphambi kweMadlanga Commission. Singakujabulela as a country lokho. Funa azovela. In short, manje kufanele ukuthi MK party ngikholelwa ukuthi izoyidlala kakhulu irole ukuthi agcine evelile ngisho noma ngathiwa iMadlanga imbizi ngoba phela ukhumbule iMadlanga Commission vele ireport akuye uRamaphosa. Naku nje namanje ikhiphe interim report inike yena uRamaphosa. Asazi nokuthi kuleyo interim report itheni iMadlanga Commission, we don't know. Into esiyaziyo nje ukuthi uRamaphosa so actile kuleyo report. Asazi nokuthi u-acta phezu kwento etheni, utheni uMadlanga, asazi. Kwazi yena uRamaphosa. Njengoba se-acta nje iphikela abantu abathile okufanele bayophenywa, abanye abaphenywa. Asazi thina, silinde yena ngoba vele unayo le history uRamaphosa ukuthi izinto eziningi athanda ukuyifihla. Is very secretive, nezinto okufanele ngabizwe kufanele lizazi uyayifihla yena. Siyakwazi unomlando walo. Namanje kunjalo kodwa at the end uma kusene-ad hoc committee ene-MK party eParliament, kumnyama kubovu kumele agcine afikile uRamaphosa azophendula. Silithola iqiniso. Umsholozi lesikhuluma ngayo. And uzokuqinisekisa ukuthi kuyenzeka. Akakwenzeli ubu-selfishness bakhe umsholozi. Uma kuwukuthi unalowo mbono, hayi usenkingeni, uyophaphama kudala. Usubona uthi yazi uyayibona, because abanye bawubona late ukuthi uPresident Zuma is doing all that is doing now for the benefit of South Africa as a whole. Uyimember ye-MK party noma uyona imember ye-MK party, le country le eyakho kodwa ngithi wenzela nawe-ke. Yingakho ngithi-ke kule video ake ngikuveze, ngiyobe ngilo ngikuveza nje kancane kancane, sobelo siyincenga nje sibabonisa abantu, sibacathulisa ngomsholozi ukuthi who exactly is President Zuma. Mawumbuka kufanele umbuke kanjani, and loya muntu uphiwe nje natural leadership, yayibona. And manje mina ngale ndlela engibuka ngayo futhi ukungayi kwakhe esikoleni, ngoba phela kunaleyo nto lokuthi njengoba engayanga esikoleni abanye bathi yini esingayilalela kumuntu wa-standard 2, umuntu ongazi lutho, ongenayo no matric and stuff. Mhlawumbe kunesizathu, mhlawumbe uNkulunkulu wakwenza ngenhloso ukuthi angayitholi lemfundo wena onayo, yayibona. Mhlawumbe wayefuna ukuthi kube ne-spaces enough emqondweni noma engqondweni yakhe la uNkulunkulu azofaka khona le education le especific ne-unique anayo, okokuthi iningi eliyikolweni nasemavasithi azinayo leyo knowledge, inikwe nje kuphela umsholozi. Kunezizathu. So ingakho ngithi so bese lo sibancengisa nje abantu kancane baze bamqonde ukuthi who exactly is President Zuma, ngoba thina sesiyam-understanda noma singakam-understandi ngokugcwele nathi, but kancane kancane umqondo nokuthi ucabanga kanjani nokwenza sikholelwe deep ukuthi ulithanda ngempela lezwe leli, ulibeka kuqala as a priority. Sinezizathu zokusho lokho njengoba sesibekile la. Ngiyanibonga-ke bafethu. Yiloko nje nebengithanga ukudlulisa namhlanje ukukhumbuza abantu ukuthi mina njengomfoka Mkhonza ngikholelwa ukuthi the mastermind of yonke into eyenzakalayo ukuvela kwephalaphala na wonke lama allegation akhona, uPresident Zuma is behind all this. Ngicela ubheke just this clip sengivala nje engizoyifaka la manje, ubuke ukuthi kungani ngisho konke lokho, especially indabeni yephalaphala. Awulalele ukuthi umsholozi uthini ngokutholakala kwemali phansi amatrasi ephalaphala. Awulalelisise ukuthi uthini, ubani owaba nesandla ekutholeni ukuthi kwenzakalani ephalaphala. Ngiyanibonga kakhulu, lalela le video uzoyithola impendulo. Sohlangana kumavidiyo alandelayo, niqhubeke nishare and subscribe and commenta. Umfoka Mkhonza lo, thank you so much.
We're not. Supposing you have a president who is gebengu, ontshontshayo. Njengoba sesake sambamba umunye nemali igcwele. Kodwa kufuna umele thina sonke la